Kubantu bediaspora, abaphesheya, abaphuma ezweni ngenxa yezimo ababhekana nazo. Sicela nisisize silwe nale nkinga eyadalwa ama-askari, ukungena kwabantu bokufika bexosha abantu bendawo. Sisizeni sakhe iNingizimu Afrika esasiyiphupha sonke, neNingizimu Afrika izizukulwane eziningi ezazilwela yona. Ninganikela ngokuqondile kubantu abafana noPhakela Mthakathi, noma nivule iphrofayili ku-ecosystem. Thina sizonikela ngesabelo esijwayelekile embonini ukuze kusekelwe imisebenzi efanayo, futhi sisize ukusabalalisa iqiniso kabanzi. Sicela niphinde nenze iminikelo kubantu abaqotho ababhekelana nengozi ukuze balwe nokungena kwabantu okungahlelekile nokuxoshwa kwabantu bendawo. Laba ngabantu abaqotho, amaqhawe alungele ukusebenza ukuze lapho nibuyela ekhaya nithole izwe elihle. Thina iPhimo Ecosystem sizonikeza isabelo esijwayelekile embonini kulaba baqotho, emaqenjini afana noMarch and March, uPhakela Mthakathi nabanye. Esikucelayo nje ukuthi nithwebule futhi nilayishe ubufakazi bomnikelo wenu, isizathu esenza nayaphesheya, kuphrofayili yenu yePhimo. Izizukulwane zenu kumele zazi ngomnikelo wenu, ziqonde futhi ziwazise umzila enawuhamba ukuze nibanike impilo engcono.